Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Ezulu. Umngwenyankomo Sivukazi umvuleni intokazi ezala Mamkhize. Namhlanje ngivakashela usisi wami ongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi ayikhiphe namuhla. Sike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Ngishaphu nami. Ukhulele kuphi? And manje uhlala kuphi? Okay, ukukhula kwami ngikhulele eBhulwa. Okay. Yebo, njengamanje ngihlala eMayville. Ufike nini la? I think beku 2022. Oh, ngokomsebenzi? Yebo. Oh, all right. So, benjani impilo yokukhula? Ngabe ekhaya bebephethe kanjani? Ukhule phansi kwesandla sagogo noma samama nobaba? Noma nje ubuhlala nomalume, mhlambe nomzala, bekusinjani isimo ekhaya? Hayi isimo shem bekungafani. Bekade kungaphansi kwesandla sagogo. Oh, ukhuliswa gogo. Yeah, sihlala nomzala, oma besebenza. Okay. Bebuya nje mebezosichecka ke. Oh, bungahlali naye ngaso sonke isikhathi. Bebuya ngaleso sikhathi. Yeah. Okay, but sikhona isikhathi la usikhona ngibondile naye. Eish, ngathi akubanga kanjalo. Isikhathi esiningi bona bebengabi khona ekhaya. Okay. Yeah. So bekugogo nje kuphela ubethethe ekhaya. Uyena kuphela benibhekile njengabantwana abazukulu. Ugogo nomkhulu bebelekelelana. Okay, nomkhulu futhi. Yeah, bebelekelelana. Ngokuzwa kwami kwekuthiwa abazukulu bayatotoswa kakhulu mebekhulele esandleni sagogo nomkhulu. Is it true? Shame. Baniphe nemali empesheni. Hawe, kumnandi kabi. Kuthiwa kuwena nje ohamba phambili kona uma ungumzukulu omdala. Hamba phambili. So, ngangitsheleke yini lo ifihlile and usifihle isikhathi singakanani? Hey mfethu. La ngisifuna uzoconfessa ngemfihlo enginayo esengibambe ngathini u5 years. 5? Yeah, u5 years. Sure. Hawu uyakhona ukufihla. Yini ke lo ifihlile? Kumayelana ne-ex-boyfriend yami. Oh, okay. Yeah, kumayelana naye. Ngendlela nje esekubese nokwangakhona hayi. Ngithe iyona lento eyenza ukuthi ngize ngibhalele la ekhaya Yes. Black Life. Yeah. Khona ngize ngakhetha ukuthi angibhalele la kwa Black Life. Manje into eyenzeka la. Ubhuti lo besithandana naye. Eside isikhathi kushuthi ngathini nje since mina ngiqala nje ukuthandana ngaqala ngaye. Oh, okay. Yebo ngoba kuze kwenzeka konke nje okwenzakalayo nobuntombi bami uyena obaziyo uyena owabuthanda. Uyena istory sikuyena kahle kahle. Yebo uyena owaziyo wena umnikazi wezinto. So bese nesikhathi singanani ndawonye mekukuthi uyena oweqala empilweni yakho? Ngizathini bengisase secondary lapho. Okay. Ngikhula nje. Mina ngibuka yena. Okay. Ngibhekene naye nje ngqo kuphela. Okay. Yebo. Imake yena ubebheke wena ngqo. Ngathini yena ekuqaleni ngisho ukuthi ubebhekile mina naye. Ekuqaleni. Sibhekene. Kwenzakalani? Ukuhamba kwesikhathi kayo useveza ama-true colors. Wajika umlisi. Yebo. Yo. Ayi. Useyababona phela laba abangcono kushuthi ke. Yeah, impilo injalo nje. Okay. So kwenzakalani ke ufihleni? Okushuthi into eyenzeka uthe sekwenzile konke yabona eseqala sebhampa eseba nalezi izitayela zakhe lezivela esezenza. Ngathatha isinqumo nami sokuthi ake ngcono ngiye enyangeni. Enyangeni? Yebo ngoba phela bese sengimncengile kakhulu. Ubenzani ubejola? Ephinda benezingane futhi noma uyachitha uyazalisa akasenandaba nami uyabona lo nto. Okay. Ngiyamcela ukuthi asondele kumina silungisa izinto cha usehambela kude akasenaso isikhathi. Uke mhlambe wavela ekhaya lakho noma mhlambe bekuyi boyfriend nje? No bekuyi boyfriend nje ayikho into asayenzile ekhaya. Uyayazi ke nawe into ukuthi umuntu mangabe uqala ukuthanda ukuqoma nje. Lo muntu lowo yonke into ngathini akubi lula ukumdedela. Yabona noma ngabe sekwenzakalani lokuthi mhlawumbe uzoshintsha uba nalelo lokhu bekezela. Nina ke noba uthuni nabantwana? Ikhona ingane ikhona.
Okay. kodwa still nje nalapho izinto ayihambi ngale ndlela le. Manje uqala phi ukucheat bese kwenze njani? Ngicabanga ukuthi bekuwukusa nje ngoba ayikho into engingayisho mina ukuthi mhlampe kudalwe yiyona ngoba bengivele nami sikhona endaweni nje sonke sikhona. Hayi mhlampe ukuthi khona uhambile waya kwindawo kude yabo kanjalo. Yes. Mawuqala ukuthola okokuqala ngqa ukuthi akasathandani nawe kuphela, uye wenza njani? Umbuzile noma uzibhekelile ngokwakho waba u-detective? Ukuqala nje kwami ukuthi ngiyizwe leyo nto ngiqale ngangayikholwa. Hayi ongitshela yathi angingambuzi. Okay. Mina ngenze sure ukuthi ngize ongcono ngizibonele. Oh. Ayingayithulela ke kanjalo kodwa kuwukuthi ihlo lami libhekile. Okay. Ngagcina ke ngimbonile. Wambamba. Mangabe ngimbamba abe umuntu ongazi ukuthi ayikho le nto abona aphika ya ngale ndlela lokuthi nawe ungaze ukholwe. Kuqhubeka isikhathi lento Waphindwa wambamba futhi. Lento yakhe iyaqhubeka ayimi ayinako ukuthi mhlawumbe unokuthi ngoba naku ebanjiwe sekufanele yena astop ayeke lezi zinto zakhe cha. So lo muntu lo osuke umbambe naye ngaleso sikhathi njengoba uchaza uyaxolisa abahlukane aphinde athole omunye noma uxolisa nje usaqhubeka nomuntu oyedwa? Ngingathini? Akuyena umuntu oyedwa. Ha, akuyena umuntu oyedwa. Manje mengingayena umuntu oyedwa njengoba nisathandana ngabe niyazivikela? Because phela abantu baningi and emhlabeni kunezifo eziningi futhi nakhona ezinzima. Uyayicabanga leyo nto? Iyona ke lento eze yangithatha yanginika ukuthi angithatha isinqumo sokuthi ake ngihambe ngiye enyangeni. Uyokwenzani ke enyangeni ke manje? Ngoba phela manje ngihlukumezeke kakhulu mina kuyami inhliziyo ngayi. Yena kanandaba yena. Yena yakhe impilo uyayiqhuba nje kalula. Wena uhlezi ukhala la. Yebo. Wenzani ke enyangeni mawufika ke khona ke? Enyangeni lapha ngifikile ngacela usizo. Ngayichaza isitori sami ngabeka udaba lokuthi umuntu wami uyangihlupha kanje. Ekubeni konke konakaliswa uyena ngisho ekhaya mangathiwa nje yabo. Angichaza akukho la ngingabakhomba khona ngibakhomba kuyena. Okay. Yeah. Ayike mangabe ngiya lapha ufike ngilithole kusizo. Kuthiwa ngizame indlela ukuthi ngimncenge aze avume bese ngikwazi ukuthi ngithole i-chance ukuthi silale naye. Oh, okay. Yebo. Yaseyenzeka ke leyo nto futhi ke. Uma yenzeka ukuhamba kwesikhathi. Uma sihamba isikhathi sengithola kunezinkulunywana nje edlulayo. Yes. Ukuthi angathi owakho umphambili usasebenzi. Yo, wo, kanti wena kwakuthiwa thola ithuba lokuthi umncenge niphinde nisondelane nilale kanti kwakuthiwa enzani? Kahle hle bekumyekisa nje ukusa lokho ayikona ukumbamba nje ngqi. Ngokuthi kwenzekeni? Angithi yonke lento ayenzayo le. Uhambe lilalo uyamithisa wenza yonke izinto lezi ubebanjwa lapho ke. Yo, ubebanjwa lapho ke. So manje lezi zinto abakunika zona kwakufanele wena ulale naye kuphela mase wenzani? Mhlambe imithi wawuyalelwe ngokuthi uyenzeni? Ukushuthi ngathini lo wagogo wanginikeza into. Wathi ngizoyiphuza enye ngizogeza ngayo. Oh, okay. Bese ngihamba ngiya kuyena. Oh, okay. Okay, bese ngenza kanjalo ke nami. Kwenzeka ke futhi naku imphumela isiyavela. Yebo. Ukuthi njengoba sekuvela lezi indaba zokuthi yena umphambili wakhe awusasebenzi and kuthiwa usehambile ezama efuna usizo ezama izinyanga ihambe ngene ephuma akalitholi futhi ngeke azalithola yena into ekufanele ayenze iyodwa kufanele abuye ahamba ukukhokha lama damage awenzile lapha ekhaya. Mina umuntu omsiza imina ozokwazi ukukhipha kule nkinga kuyona. So njengoba uthi uzwa kuthiwa umphambili wakhe awusasebenzi. Wena mhlambe ngabe kade niwagcina ukuba naye? Noma mhlambe kwenzeka ukuthi awusebenzi kwenye indawo mhlambe kuwena uyasebenza isimo esinjani ufuna ucaciseleka lapho? Awusebenzi kwenye indawo kulezi indlela zakhe. Ekuhambeni awusebenzi then kuwena uyasebenza. Hawe
manje into eyenzakalayo ngithi uyaxoxa kubangani bese ziyabuya-ke baphinde bakutshele futhi. yebo. Manje awucabanga ukuthi yena ngabe akazibuzi nje ukuthi yini usebenze nawe mase kuhambeni ekudeni awusebenza, awucabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi uyayibuza lonto? Kungenzeka njengoba esezama ehambe ezame ukuthi Uyibona ukuthi ngeke akwazi ukuqonda. akukho lula ukuthi uzothi leyo nto uyibone kanjani kephi, uyayibona? Wema. Yo, so wena kahle hayi ngoba nakho uthi ufuna ukumkhinyabeza. Wena ufuna ukuthi akhokhe ama damages esewenzile ekhaya. Yebo. Then mase khokhile siningaqhubeka ne relationship noma umfuni futhi. No kahle angisazimiselanga vele ngokuthi ngalo ngiqhubeka naye. Oh, okay. Phela yena afunakala khokhe lapha ekhaya. Akwazi ukuthi athole nolulu usizo lola sehambe wahamba kuthiwa usehambile. Mhlambe asengakhona yini ukusizakala? Ungabe ugogo lo owaya kuyena wathi khona yini indlela ukuthi asizakale? Ikhona. Oh, okay, kungcono. So njengoba ufuna ukuconfessa njengamanje usekhokhile ekhaya? No, mina yena afunakala ngimazisa ukuthi mangabe ufuna usizo lale nkinga anayo. Akenzeka kanje. Oh, okay. Lapho kuzokwazi ukusizakala ngoba angeke azasizakala ndawo. Oh, okay, no ngiya-understand. Imake akekho umuntu wazalwa azi konke emhlabeni. Wena wayicatshangisa ubani lezi ngqondo zokuthi ungambamba kabuhlungu kanje? Mhlambe ngabe ungathi uyizwephi yonke lento le? Uyabona mawuhluphekile. Ugilekile. Awukwazi ukuthi usizo ungalitholi. Uxoxa nabantu egcineni. Awu Jesu. Ugcina usulithola usizo lalungakhona bakuyalele futhi bakuthathe bakubeke. Khona eyisheshayo la ngaphandle. Yo. Manje uke wakhanyisa ngento engangakanani? No, akudinganga kwanto etheni. Hayi akadinganga kwanto etheni. Shuthi ukhiya umuntu nje akubizi ne? Hayi. And futhi kuyenzeka. Ngiyazi kwi-comment section ukuthi bazothi sicela lawa yakhona. So ungabe ungakhona ukusinikeza ugobela wakho noma mhlambe uzozivumela mhlambe usineze namba yakhe sishare ezansi because ngineshow ukuthi bazomfuna lo gobe nginesho. Yabo njengoba ubhekene nalesi simo leso wabhekana naso noma usabhekene naso namanje akuwena wethu. Impilo zethu singabantu zicishe ifana. Ngenzeka ukuthi khona umuntu ogowa njengoba ugowa wena. Ongenze ukuthi uyalidinga lolu sizo njengamanje. So uzozivumela nogobela wakho noma mhlawumbe uzosincisha. Ongcono Angisho ukuthi umusho manje no. Awuvumelekile umusho manje advertise umsebenzi wakhe. Anginalelo lungelo lelo. But uzozivumela yini meke ukuthi khona bamdingayo kwi-comment section? Okay, hayi ukuthi njengamanje. Hayi manje. Hayi nginganivumela. Ungangivumela. Okay. So umuntu wakho noma umuntu onjani mangase umtshele lezi ndaba njengamanje mawubhekile uzokunyanya noma uzofisa ukuthi akagijima fast ahamba yokhokha ekhaya mase uyamqaqa uzoba nje mhlambe lento lezo isithatha kanjani? Ngathi yena makayena umuntu ophaphayo uphansi. Yes. Nokudinwa futhi akasheshi kodwa ngineshow ukuthi ngoba vele usizo uyalidinga. Lento lezomnika ipressure ukuthi ayenze lento le. Yeah. Usemngana umntwana? Na 5 years. Ayimdala lo muntu. So umfana ntombazana? Umfana. All right. So akakukhumbuzi yena. Ngokubukeka. Abafana bajwayele ukuthatha obaba kakhulu impela ngingazi usikwenzalani. Bayafana naye. So awumind ukumkhulisa wedwa engekho ubaba wakhe. Ngizomkhulisa nginokuthi ngilo ngiphuka inhliziyo yami ngaso sonke isikhathi. Ngicela into ebaluleke nje ukuthi ufuna siyivikele njengale inhliziyo. No ngiyakuzwa and ngiyasizwa futhi nesimo sakho. Angazi ke manje sizothatha ifone simfonele. Angazi noma angazi uzothatha kanjani yonke lento le but ngiyacela mokhuluma naye ungamfuqi. Because phela ibhlungu lento eyenza la kuyena noma ngeke ezasho akuphumela obala ukuthi hayibo nginenkinga nje phezulu kwento nje njobe ethuli nje njobe ngakutsheli ngoba konakho akazi uzokuqala ngakuphi. Ngoba usenothisile ukuthi mekuwena uyakhona ukuperforma mekwabanye hayi no is not make sure but ngiyacela nje ukhulumisane naye kahle umtshela ukuthi nawe uyadinga ukuthi ube happy empilweni ne. So ngiyacela ukuthi sifone njengamanje. Okay.
sawubona. Kunjani bhuti? Ngiyaphila ngezwa kwena. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo Sitofuza singakhuluma. Alright. Kukhona usisi enginaye la studio ngivakashelile namhlanje. Ucela ukuthi akhulumisane nawe. Besicela nje isikhathi nyana sakho. Ke umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Usiso ngise kwa TV. Yes, ngiyacela nje umuphi ithuba khona ukukhulumisana nawe. Uzozichaza yena. Okay, kulungile. Ngomamela. Hello. Yebo sawubona. Yebo unjani? Okay, ngiyaphila nami. Ubani ngikhuluma naye? Ukhuluma noThola. Hayibo. Wena manje wasungisa ku TV kwenze njani kwase kuthiwa uStufuza ku Black Life TV? No, indaba imayelana nami nawe. Yini le? Kwenzakala? Ngani yami ngabe nenkingi? Nothi mayelana nengane ngami nawe ungihlukumezile kakhulu before. Mina ngihlukumeza wena. Yeah, ungihlukumezile kakhulu so ngize ngakhetha ukuthi ngibhalele la kwa Black Life. Futhi wahluleka ukuhlala nami phansi ukukhulumisana nami waswenza ungathi bengikushaya. Sekukaningi ngizama ukukhulumisana nawe kodwa bokwenza ngathi izinto uyazizwa noma uzozenza kodwa bese lokhu ungakwenzi. Manje wabona kungcono ukuthi into zethu uyikhulume ku TV kubukizwe lonke. Ngibona kuyona ndlela mhlawumbe ezoba isolution engcono leyo ngoba kuningi ngizama. Okay. Asizwe yini le engaka esengikwenze yona manje noma ufuna ukuyikhuluma? Lana ngifuna ukuthi ngizoconfessa kuwena ukuthi ukona konke lokhu okade ukwenza kumina. Bekungekho mnandi, bekushaya enhliziyweni, ungibukanisile nabantu, wakwenza konke okwenzile. Nami ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngiye enyangeni ngiyokukhiya. Njengoba unalenkinga onayo sengizwile vele ukuthi indaba yakho ihamba kanjani bangitshelile abangani bakho ukuthi usuhambe wahamba. Angizwanga mfethu. Usho ukuthi le nkinga engaka engibhekene nayo wena wonke ongifake kuyona uma ingane yami. Yebo yimina ongikufakile kuyona. Madoda. Uyangazi ukuthi sengikhokhe kangakanani ngizama ukulungisa le nkinga engibhekene nayo kanti wena ongenze yona. Awukakhokhi ngoba kusafanele uyokhokha ekhaya ama damage wawenza lapha ekhaya. Kungakanani wakwenza ekhaya waqeda washiya kanjalo. Mfethu uyazizwa ukuthi uthini yazi ukuthi wena ungibulele mina umuzi wami. Mina ngikhona ukwenza lutho kodwa manje wena uyazizwa kahle ukuthi uthini kumina. Ukuze ukwazi ukuthola ukusizakala wena fanele wenze lezi zinto kufanele uzenze uhambe uyokhokha ekhaya yonke into ekusukela ekuqaleni uyayazi wena yami nawe into ukuthi isukaphi ngoba phela mina ngaqala ukuthandana ngawe lonke iqiniso wena olaziyo kahle so nje wena yonke into yakhilele kumina wena ufuna uhambe uyokhokha ekhaya and then mina ngizokwazi ukuthi ngikusize lapho. Futhi ngezinye indlela ngibhekmele ukuthi mina ngikhokhe kini ukuze wena uzolungisa le nkingo yenze kumina. Yazi ukuthi ngingakubopha. Awona hamba uyokhokha ekhaya. Uyazi na ukuthi mina ngakisa ngisho emaphoyiseni ngenxa yale nto yenze kumina ngoba mina ungibimazile sengikhokha imali eningi kakhulu ngizama ukulungisa le nkinga. Angazi ke kodwa kusala iqiniso wena ulazi kahle ukuthi ikona kuphi kufanele ukwenze. Ukhokhile right ngiyavuma kodwa awukakhokhi kusafanele uhambe uyohlawula ekhaya wenze zonke izinto zakhona. Khona uthini ngakho? Usaqhubeka nalezi impiko zakho zenzayo. Angazi nganqaba ukukhokhela, angazi nganqaba ukulungisa izinto phakathi kwethu. Kodwa bengingalindele ukuthi wena ubusungangilimaza kangaka mfethu. Ngithembe kangaka. Wena okwakho ukulimaza ongilimaze kona kungakanani ubona okwakho kukhulu kunokwami. But yonke inkinga yethu mina nawe besikwazi ukuyixoxisana nithi nawe. Yabona angazi ngizothini kuwena. Angazi. Hayi vele kufanele ukwenze kodwa mina ngizokutshela yabo nje ubungazi uzothini wena hamba uyokhokha ekhaya hamba uyohlawula ekhaya ungibukanisile wona nabantu wathatha ubuntombi bami wenza zonke izinto wangizalisa ingane wangakhokha lutho ekugcineni uhamba ngalendlela yakho uhamba ngayo ufuna lo ngikulandela ngazi ukuthi manje mina yami impilo ayiphelele mangabe ngiyinawe impilo ikhona ngaphandle kuphela wena yenza lokho kufanele ukwenze. Konzima ukuba indoda emhlabeni
abantu obuyitshela ukuthi uyabathanda kanti bona bakulimazayo. Hhayi kulula ngoba kulula nokwenza noma yini ngoba uzitshela usebenzisa igama lokuthi wena uyindoda angithi. Mfowethu, ngiyacela ususe le nkinga ongifaka kuyona. Ngizozenza zonke izinto oyifisayo. Ikona-ke nami engikufisayo lokhu ukuthi uzenze lezi zinto engizifisayo ukuze ngikwazi ukukhipha kulolu dweshu ngoba akukho la uzosizakala khona, usizo lwakho lula kumina. Lungile, ngiyakuzwa. Yebo. Yazi yanzima into oyenziwe. Uthini ngengane yami uyitshela ukuthi umthakathi? Incane kabi yangani ukuthi ngingayiconfuse ingqondo ngiyitshele ngendaba yababuwayo okanje. So uyavuma ukuthi vele wena umthakathini. Uma ubona kanjalo wena ukuthi kuwubuthakathi ku-right ngoba besingekho indlela ebengizokwenza ngayo nami ngendlela ongihlukumeze ngayo. Sasa lokho kusayo. Ngizovuka nabakithi omalume bazoza kimi. Kulungile. Sizama ukulungisa le nkinga. Kulungile kuyobonga mina uma kungaba njalo. Bhuti, Yebo, sawubona sisi. ngiyakuzwa uyathembisa ukuthi uzozilungisa izinto ekhaya la mama. Angicabangi ukuthi nginayo i-choice ngoba umuntu owazi yonke lento uyazi ukuthi sengihambe isikhathi esingakanani ngizama ukulungisa izinto akangifake kuzona. Nxese baba, nxese. But-ke njengoba uthembisa, ngazi ukuthi isithembiso siyafezwa. Kuzoba njalo mfowethu. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi kulunge konke nami. Hayi siyabonga kakhulu baba. Ngibonga nje nangethuba lakho noma ukuthi ungamukelile, ngiyabonga kakhulu. Usale kahle. Okay. Bye. Now that usukhulumile, uzizwa kanjani? Ngathi khona umthwalo uthe ukuthuleka emahlombe. Ngoba kuyazwakala nawe uyathembisa khona okuzokwenzeka. But into nento ayithembisayo usanayo inhliziyo yokumkholwa? Ngiyamkholwa ngoba usenkingeni. Okay. Iyona nto nje ezomphusha leyo, ngiyamkholwa ngoba usenkingeni. Yo. Okay. So ungafisa ukuthini kosisi bethu abafisayo ukuyenza lento ebuhlungu kangaka kodwa beyenziswa ubuhlungu nabo asebeke badlula kubona ngenxa ngenxa ubuhlungu abaziswa bona ama-boyfriend wabo. Ibuhlungu lento mfethu. Ibuhlungu ngingasho nje ukuthi umuntu ufuna aqale acabange ongcono. Acabange abuke nezinto adlule kuzona. Yes. Yebo ukuthi zingakanani noma zimthathe zambekaphi. But-ke lokhu akukwenzanga yini ukuthi uzonde abantu besilisa? Hayi ngibazondile, ngifuna ukuqamba amanga. Ngibazondile ngoba manje ngizitshelela ukuthi kushuthi bazicabangela bona kuphela, bakwazi ukucabangela omunye umuntu. So emva kwayo yonke lento le masidlulile, mawubhekile usayokwazi ukuphinde futhi ungene emathandweni nomunye umuntu? Kuzongithatha isikhathi. Kuzongithatha isikhathi ngoba kusafanakala ngithi ukuphola. Oh yes, udlule kuyona yonke lento le. Yo, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele namhlanje. Ngifunde luningi, lukhulu futhi, but-ke let's hope uzokwenza ngendlela athembise ngayo ubhuti. Ngikufisela inhlanhla kona konke. Yebo, siyabonga. Asigqugquzeli ubuthakathi bakithi, asigqugquzeli futhi nokukhiya iy'mpilo zabantu bangabe sakwazi ukwenza izinto abafisa ukuthi bazenze. Yo, but njengoba evumile ukuthi inamba kaGobela uzoyikhipha because ngiyanazi bakithi ngiyanazi. Lapha kwi-comment section kusho kwakuthiwa ubungozi bento sibushilo sabeka phezu kwetafula nabona ukuthi into esuke ingozi kangakanani, but nihlezi nisihlupha ama-calls nifuna noma ngabe kuthiwa niyazi ukuthi iyingozi kangakanani. So if kuyenzeka ukhona odlula empilweni ecishe ifane nekasisi, inamba kaGobela sizoyishiya lapha ezansi escreenini. Mekuwukuthi niyayidinga niyithole kodwa ningangizwa kabi, angigqugquzeli ubuthakathi and angisho ukuthi abantu abakhiwe impilo zabo, no, angikho lapho, but ngenxa ukuthi ngiyanazi ukuthi nikanjani sizoninikeza inamba kaGobela. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye.